Ngenxazebalala mungibiza ngamagama ngiyokubesa nami ngumuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxazebalala mungibiza ngamagama ngiyokubesa. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1. Hello, good morning molweni Dumelang Phojoti Matekwane di Masheroni yenda sanibonani. Awu siyabingelela Khuye More kuya ngokuthi ubukeni le video afternoon good evening konke nje kuzoya ngokuthi wena uyibukeni ni le video enkulu kangaka. Lami igama ngu MC Pholobas bathi shide lemhlophe ufuza fulela mashamadla shumayelo propaganda yasabeka bathi usixivise singasuku rapper ngwarapelo ventomini zawo qede imali bonke babuya babuza abantu mapholo wenze njani okadla ngenduku singayiphethe ngabatshela ngathi umthambo wegazi le into umzangakini ezayifundzo lahlu Beetroot emashidi namhlophe kithi kodulela uvaqola amaqola intombi yaqola emzini baleka neBeetroot ngani umngcobo hlehlelo uzube ngesonto ezawo ubusuthi ukephelela amasaladi shame disappoint cela ukuyibamba kanje ngoba namhlanje ngihleli nenkunzi balanga inyanga batshazwa umhlaba wonke jikelele baningi babuya khona bayasixoxela bathi khona labalanda khona impande ukuthi amabhizinisi abo esisame ekhule edlondlobale nami ngifuna ukufakazisa lokho ngokuthi sengibona abangani bami ababili nje abathe ake sitheste lenkunzi bayithesta ngempela basibabuya bathayi mapholo bangathi niyayibambezela uthi mawuhleli nalenkunzi bese ungayidedeli ngakushiyela ngalutho sengocela nje ngoba bese uthi ngelinye ilanga ushiye Dokotela sikwamukele sikubingelele kuSiyaviva TV1. Siyabingelela amapholoba ngibingelela abalaleli beSiyaviva nomhlaba wonke jikelele nabo bonke abalaleli abazobe belalele lo msakazo nababuka nje lolu hlelo noma loluhlu kamapholoba ukuthi siyababingelela bonke ukuthi mabelibuka lolu hlelo bazizwe bejabulile noma bazizwe bebusisekile mabebuka nje umpopoli. Ake siqale la Dr Mpopoli ekuthenini kudalwa yini when it comes to ama comment eSiyaviva TV sibukela abalandeli bedlondlobala kakhulu uma kade sinawo ngibuka ngoba wonke ama video akho silokho esiwaphonsile enza kahle ngendlela eyisimanga so into engifisa ukuyithola ukuthi ngabe khona into enisuka naye ekhaya nithe halamuzi kuzothi mawuvela bese kudlondlobala kakhulu ne channel Bapholoba akukho esikuthe halamuzi ukuyithoba nokuguqa uNkulunkulu nongayiphakamisi. Asilandelana ke uzokhumbula ukuthi uDr Mpopoli akagcini ngokuba udokotela oyize traditional healer but uphinde futhi ebesebandleni ukusikhanyisela nje kafishane ngalomsebenzi wasebandleni baba. Ebandleni ngisebandleni lama-CCZ enkanyisweni. Ibandla engiphethe kulo lisemntuba elalisungulwe uArchbishop uPDP Sithathu owaye ungobese. Okay. Okhothame ngo2015 washiya abaholi ayebagcobile nami ngiwumholi owayekhona ngaleso sikhathi noma ngangakafiki ohlwini lokuba ubishop njengamanje sengisohlwini lokuba ubishop ngokuthunywa abaholi hayi ngokuhlala esikhundleni ngisithunywa sikaNkuluNkulu ngaphansi kwabaholi abangiphethe. Okay. Hlasimbe Dokotela akushayisani yini nakho wena usesigodlweni ngesonto senkonzweni abekho nesikhwele kulabo abantu bobabili angithi phela abantu sebeshadisiwe phela mase beshadisiwe sebezwana impela ziyajabula ithunya mangifike ngisesontweni angithi lithi iBhayibheli ukuhluhlana kwabangcwele kufana namafutha ehlendevini kaAaron angithi mase sisesontweni kukhona amandla abuye ekhule futhi aphilayo uma ngizolokhu ngihlele esigodlweni nje ngizolokhu ngibhula ngigcine sekuyehla phela kanti kumele mangihlangana nezinye inkunzi nenye inkunzi ifuna ukuphakama phela. Kunento ethi Dokotela manithinta amakhambi awafani nawo khona amahle namabi mhlawumbe ukumatanisa ukuhlukanisa idlalani mase kubhekwe ngasenkonzweni. Angithi uma ngiyenkonzweni Pholoba kukhona nje eminye imithi ngoba ngumuntu kaNkuluNkulu ekumele ngayithinti. Kodwa okubiza ukuthi umuntu mase xakekile sefika ngobe sexakekile kukubi. Ngini mangiyithatha ngiqede ngithola into zokuyihlamba kimi. Dokotela uyasazi sadawana uyasebenzisa? Isadawana mfowethu ngiyasazi. Noma singatholakala kalula. Okay. Asilikhuluma iqiniso bafowethu. Sikhona isadawana kodwa sitholakala kalula kodwa mawusitholile kumele ube nokujula kwakho ukuthi usakha kanjani usikhulise ukuthi singakupheleli wena. Uyasebenzisa umpopoli. Okay. Uyasebenzisa umpopoli isadawana. Amafutha enkosazane? Umpopoli uyasebenzisa amafutha enkosazana yabona mangasithola sadawana ngithatha wona ngwakhe nawe ayaba sadawana ngokwawo kuya ngokuthi wena ujule kanjani ebinyangeni noma ngeke ngikwazi ukukhuluma phambi kwabantu bonke mawufuna ukwazi ukujula woze esigodlweni. Okay. Dokotela ilwane zasehlathini nezilwane ezifuywayo
kuyenzeka kufanele uyididiyele ndawonye ukuthaka umuthi othile noma akuvumelana. kuyashiyana amapholo ukuthi uthaka ini. Okay. Yeah. Kunabantu abasinikeza izithombe zokuthi inja engaphenduka umuthi noma ikade lingaphenduka umuthi. Into enjalo uyayazi? Inja kukhona ukuthi makwakhiwa umuthi wamalumbo. Noma kwakhiwa umuthi wesicupho nje. Makuthiwa kucushwa into ebekade iyimpi. Ake ngiqalekise ngento elula pholopo. Uma kuthiwa udubula umuntu. Ungidubula umuntu uma sifuna into ezokwenza ukuthi lo muntu osecushiwe bese empini. Kuyabiza ukuthi uthole yonke into. Silanda umkhondo manje. Angithi ezokwenza ukuthi lo muntu oshaye lo muntu ashesha atholakala. Nalo muntu lo shayiwe enza into yokuthi mangcwatshwa mina. Angithi inyanga kuze uzoyibona inyanga. Kumele mawucupha isidumbi namhlanje. Ingapheli 3 days ngisho kuthi ubukade usuvaliwe wagezwa wena. Amani wangena ke into engikufunela yona. Dokotela ake siqale la. Kuyiqiniso lingakanani ukuthi kukhona into ekuthiwa ucupha. Amanga noma iqiniso? Ikhona kakhulu mapholoba nginofakazi mina baya. Uyayenza udokotela? Ngiyenza kakhulu ngoba phela ukucupha ikhona okwenza ukuthi uma uyinyanga ubona ukuthi uyinyanga. Kuyahlukana ukucupha komuntu. Kukhona ukucushwa komuntu oshonile. Kukhona ukucushwa komuntu nje phila. Kukhona nje ukucushwa even kwekhaya. Ukucushwa komuntu oshonile usukumcuphela ukuthi othintile la umuntu obekade ekhona kwakhiwa inhlanganisela yokuthi kubula umuntu. Umuntu obekhona kwakhiwa uzungu lokuthi kwakhiwa umkhokha ekhaya. Ebekade bekhuluma nje uma wakhe usicupho sizobuthinta ngisho kuthi ubudlule wezwa nje ukukhulunywa. Isona isicupho esuke sishaya sesiphilayo. Kube khona isicupho sokuthi abantu abashaya wena manje emzimbeni. Angithi noma uyihlalele wena endlini awunakele ukuthi uyibukela iTV uyihlale nezingane zakho. Kanti umuntu ubhizi ngale ubhizi ngawo. Kumele umuntu mayebhizi ethwe yiphosa ameva khabuya azoshayela. Dokotela. Kanti mase kuthiwa ucushiwe ke wena kanti uzoshaya umuntu nawe awucushiwe awuqinile. Mayibuye zikushaya mase ushaye ubhakaze kuthiwa akagula ngivele wawathula kanti ucushawa izinduku zakho nje. Akusikho ukuthi kukhona okuthakathi wena obade uthakatha yabuya into yabuya azoshaya wena. So kukhomba ukuthi indlela zokucupha ziningi. Hlasime dokotela uma ekhaya seshonelwe ubhuti omdala. Lo bhuti omdala ebesiphilisa kahle yikho konke kodwa asibazi futhi asibabona ngababulali bakhe. Ilele nje indaba ekuthenini simfice emanxeba nxeba. Yini niyenze ukuthinta lamanxeba noma ukuthinta umzimba wakhe noma kucushwa nje ulapho kwakhe esigodlweni sakho bese kwenzeka konke? Mapholoba ungobe sukukholela ukuthi afike ina straight esidunjini. Afika acupha isidumbu. Ungangithatha uzomncwaba umuntu ngomgqibelo ungithatha ngolwesini. Thatha ungobe semakuthu umuntu ushone namhlanje. Ahamba ukubhilela lapha akadutshulelwe khona akubhilele enxebeni ehlezi umuntu emoshali. Uyothi kumakuthiwa kufikila ngalokuthi abekwe phansi umuntu. Usumtholile umkhonto ukuthi ubani obulela umuntu. Usumtholile ukuthi umuntu lo owakumkhokha usihambile emhlabeni. Mana Dokotela uthi akuthatha isikhathi eside. Angithi isicupho kumele mapholo mama ucupha umuntu namhlanje. I3 days. Akavuke lo muntu oshayiwe lo. Ayilandela umuntu lo. Okay. Akamlandi futhi kahle. Akumele mayemlanda. Amlanda uthi uyahamba emhlabeni. Mapholo balento ishintsha ngempela noma kuthiwa ubukade sewenze wageza wavala. Akaphambanelwe yikhanda umuntu ahamba atshela abantu beyime ngabulali bani. Manje Dokotela kulona ke othi yena kade ebulala umuntu uyena wabulala ubani usehambe esho kanjalo. Mhlasimbe akuthathi yini ukuthi maye ngase kuthiwa nayo uyashona emva ukuthi kade sehlanya noma ngenkathi ehlanya umbuzo wamfuna ukubeka kanje. Uma sebetholile abakubo bomndeni ukuthi uyahlanya ngenxa yokuthi wacushwa kade ebulala ubani sebeza kwinyanga efanayo kungobese kuye kwenzeke kanje. Angithi ungobese kubiza ukuthi ipholo bamakufika umuntu ahlole. Kubiza ukuthi usuke ezobona ukuthi lento eyenzeka la isuka phi yapi.
masefikile lo muntu awuthola umkhokho ukuthi kusuka kublento induku yakhe akasebenzisa induku yokuthi laba bantu babuye bekwazi ukube noxhumano noma eyindukini zakhe ayibulalele umkhokha ayibulale umkhokha mase zenze laba bantu babuye bakho udlelwane baxolelane bezwana akusiki ukuthi mayinyanga uzokwazi ukwenza ukuthi wena abantu bexabana bengazwani yakho ukuthi abantu bezwane ube umlapho wendabuko ophelele futhi ophilisa abantu ziyaphi ikhali makucushwa isidumbu kahle kahle ake ngikusho pholoba angisivumi mina isikhalo ukuthi usibeke esidunjini nginesizathu umuntu ophathiswa isikhali uma eseqedile ukulwa nabantu ebekade bemnikezile ukuthi akayolwa nabo eseqedile angithi isikhala kwamphuca uzomphuca kanjani esemgodini okay uzobuya ezodla la ekhaya phela oh laba ke bathanda ukusika amavenge besika okusamantshontshe esidumbini mabecupha kona uthola ukuthi nje eduze kwenxeba unokhatha usikayo athi uhamba nawe uyokhuluma nawe esigodlweni sakhe angeke ngize ngikhulume kakhulu lokho mapholo ngoba ngikwazi ukuthi kusuke kwenziwelana ungaphasisa kodwa kangobese kwenziwe njalo angeke ngize ngikuphasise ngoba bisho ukuthi phela manje sengicuya lo muntu sengiyomthwebula ukuthi ngiphile ngaye asikwenzeni ukuphile nje singenze ubugebengu okay umuntu mayize kuwe mapholo bakafika athola usizo engatholi ukuthi uzomcuya akuhlukene nokuthi umuntu mawufike wamhlola wathola unenhlahla sengizama ukuthwebula inhlahla yakho mapholo bangilethe kimi ngumthakathi phela wenyanga. Okay dokotela ke sibuyele kulokhu ukucushwa ke kowesifazane noma wesilisa othandayo ukusheshsha hambe yokho imfino ngaphandle ngabe kulezi zokuthandana udokotela nakhona uyakwazi ukucupha angithi mapholo lesi sicupho sokucupha nje umuntu sihle kakhulu uyasenza ungobese ngoba kubela umfazi makuthiwa ulele nenye indoda noma indoda isilele nomfazi womuntu ukuhlangana nje kwenkaba kwakha nje umkhokho ukuthi uyoncinga uzungithola mawungangitholi uzushone awema wahle wena kunezinye izinto ezizakhaya ukuthi uma seyakhiwe lento angeke uzukwazi ukuyodla ngaphandle ujabule udle ekhaya nje noma umfazi ungeke zikumtshela phela awumtshela umuntu bomfaka emeva noma umfaka ingodo zokubiya umuzi uyazenza njengendoda umbuke nje ajakadule noma ezenzela into zakhe kodwa ngithi ube nalokho ukuthi zeyonqanda phambili mayefika lapha egaxela bakumenyezwa wena uyofika uqaqa ukhiya uvule la kuthiwa bekuvale khona mawungafuni phela uyoze uhambe yoqaqwa lemoshayo mana idodela ikhona into ekuthiwa kufanele ibe inhlawulo kuzidlule lento kahle umuntu wesifazane mayenza iphutha kumele ugeze umuzi lo wesilisa naye iphutha futhi kumele ugeze umuzi kahle lo ngokwesizulu bekuthiwa umuntu ukhokha inkomo zomuntu akasuke ezikhokhile mase umlobolile umfazi okay so dokotela ake sibuke kanjena ke manje lo ofuna ukucupha umkakhe ufisa ukuthi eqale emazisa umkakhe bese befika naye kuwena bezothi cha baba ngivumile ubaba mayithi akangicuphe uye wenze njani kuloko mapholo makuyisivumelwane engingakusho mina ngiye ngithi kumuntu uma sevume yena ayifakwe phela ikhonkwane kodwa indoda ayiphinde ivula amehlo engavuma kodwa uyazi uzophinda abuye phela ezothenga inyanga phela semsebenzini bafowethu mayedodela ikhona imithi edinga ukuthi kube inyanga siqe ifakela yona kumuntu wesifazane ayikho leyo nto mapholo okay ungalwisana nawe uthini njengamazwi akhayo umpopoli akakushoyo uma ithi inyanga ifuna ukuthi kufaka umuthi ngokuthi lale nawe isigebengu senyanga leso babulala ubunyanga okay uma wena ufuna ukuthi ukwazi ukukhanda umyeni wakho noma ufuna ukuyikhanda ukhanda umkakho akakunikeze wena izinto uhamba uzenzele wena okay hlasimbe dokotela masodlulela phambili sibheke kwesinye seyihloko engithanda kakhulu sisikhulume nawe esibatshazwayo nje kakhulu abaningi bayancoma bathi hayi sebavikeleka isho kuthiwa ngabe babekhonjwa ngezingalo nezingakanani ake siqale la eqiniseni umuntu thi umuntu uqinisiwe ke manje inhlamvu ayidlaleli kuyena ikhona into enjalo mapholoba umuntu wesibhamu uthi ukhona kwangobese futhi ngi100% sure ukuthi ukhona masibhekiswe nje kumini impela isho singadethelwa kanjani sokhala seni angithi lokho ngikushiso ukuthi nginofakazi babantu asebeke bakhonjwa ngezibhamu abantu asebeke baphuma endaweni eziningi behujwa ngezibhamu abantu asebeke
begijima ngithi kukhona abantu abazinsizwa bayigijimela ngokwempilo uma uyinyanga kuzubona ukuthi uyinyanga kumele usebenze abantu abakanjalo ahamba umuntu mayigijima eya laphana ifike zikhala insimbi zingakhali kuye isibhamele mawusikhomba kuwe sitsaza amanzi kumele sinqaphe umuthi lo sukwakhela ukuthi uma ufaka kumuntu awufaki noma kanjani sicontrola kanjani isibhamu uma ucontrol isibhamu esikuwomunye umuntu sibheke omunye umuntu hey nikangile bo inyanga mapholoba lento ikhandwa kumuntu nje kodwa futhi ayifake endlini ayifakelwe ekhaya okay ngiyafihla ukuthi ifakwe lapha angeke ngize kubalule njengamanje kubiza ukuthi umuntu osebinyangeni angithi umnyanga kusikuthi ukufundela kuphela awulawule nazi ithunywa phela mawunyanga ngisayo ucansini mase ngigqirhela isibhamu uyaya nje kahle kodwa kunezikhathi oyihloniphayo uma uqede ukugqihela isibhamu maybe uzothi ukugobela wakho noma ethi umpopoli hlala amalanga awu21 hlala amalanga awu14 hlala amalanga awu5 ungalenzi iphuthu ukuthi na ujambela amalanga akunikeze wona ngoba kusazoba ukuthi umpopola akasebenzi kanti wena amalanga onqunyele wona uwajampile wagijimela ubunandi bokuthi endlini ulambile ngiyayizwa mina dokotela mhlambe ke masingabuyela back kancane ucupha lo obulewe kuye kube imali ukucupha umuntu obulewe kuba yi9000 kwangobese kuyafana nemali yokuthi ngisebenza ekhaya ngoba kubiza ukuthi ngibuye ngizoyigeza mina ngigeza isikwama okay bese kuba yilo ofisa ukuthi kubiyele umuzi wakhe imalini kuyi7000 ngabe wesifazane ngabe wesilisa kuyi7000 ngoba phela sakhe isisekelo sengunaphakade asho ungaphuma uthi uhamba uyoganga awunakho ukujabula lapha ula asiqhiheke dokotela asiqhihela njalo isibhamu imalini ukugqihela isibhamu kuyi9000 9000 rand kuphela yebo owesifazane wesilisa wesifazane wesilisa phela isibhamu asikhethi masikukhombile sikukhombile nje asikhethi ukuthi ubulili obunjani mayifuna umuthi okuba yinembi ngesibhamu uthola ukuthi nje mayekhombile ushaya inyameni ngempela ukhona lokho mapholo bangenze ngikubalule kakhulu akungaze ngikwenze kuphela umuthi engwaziyo ukuthi umuntu eqhihile sefuna ukuthena inhlamvu ukuthi inhlanga zakhe siyibulala manje angithi kukhona ukuthi inyanga ithi naye sengimvalile sekufika omunye sefuna ukuyoshaya yakhe yeah Mbukelo siyaviva TV1 subscribe lapho wasekhaya lokho sikuzela nezindaba ezimnandi usuku nosuku hleli ke nodokotela umpopoli udokotela uNgobese la ukusiyaviva TV1 lamigama ngingu MC Polobus please subscribe also go to comment section ufike nawe ucomment yaziyenza njani inyanga mayifikelwe isimo esinjalo nangilo ufuna ukuthi egqirhe ngoba khona abafuna umbulala naba laba bafika kuyena bazothi bazomcela kanti khona lento okucelwa uzucelwa enyangeni dokotela mapholo bamase kujuliwe phela kuyasuka kanje kiwe ethuneni kuphathwe ezinye izinto kufike kuthiwa sizocela ubani wakabantu angithi kumele mawucele noma kuthi unezingcweba zisale phansi izingcweba zakho yikho ngakukholwa ukuthi umuntu afake ingcweba ngcono into ayifaka egazini Hlasimbe dokotela umbuzo wami ke usuthi kulo othi yena ufuna ukuqiniswa kodwa uphesha kwezilwandle uye wenze njani angithi phela naphesha kwezilwandle mapholo bakhona abantu abangakwazi mase siwuthumelile umuthi umusa umlayela umuntu uthi ngicela ungenzela kanje akwazi ukusizakala umuntu ophesha kwelwandle uyayibheka yini inhloso dokotela yokuthi ugqirhelani lo muntu mhlawumbe ugqirhela ukuthi yena angadubule kodwa ufuna ukubulala abantu angithi lokho sikubhekela ukuthi mapholoba kusasa umuntu noma eseyithathile izinto zakampopoli ekungashiwo ukuthi kusasa umuntu ombulala umpopoli kahle umpopoli usengese umbulala umsizwa abantu abahluphekile hayi no kuthiwa inqunywa amakhanda ziyekwe ningizima Afrika umhlaba wonke jikelele mhlawumbe udokotela akasikhumbuza ama prize njobade washo manje sifike inombolweni siphinde sifike inyelele ekuthenini futhi utholakala kuphi umpopoli utholakala eJulius esinhle enumber 20 inombolo yakho uzoyisho dokotela kodwa uthe lapha siqala ngo9000 inamba yami ithi 079 46 28 946 067 163 2069 siphinde dokotela 067 163 2069 dokotela uyakwazi ukuthwebula impahla ukuyithwebula ukuthi silande sibuye siyibeke la yebo ibuye back
kulo bentshontshelwe yona. Cha amapholo bangaze ngithwebule. Kodwa kuphela nginawo umuthi wokuthi umuntu mayelahlekelwe simbuyisele izinto. Nginabo abantu ababuyile bentshontshelwe imoto. Asebeyitholile amapholo. Ukwazi ukuyithola isho kuthiwa sebeyistriphile, ukwazi ukuyithola isho isaphila. Ngiye ngithi naku umuntu umapholo bamayintshontshelwe into yakhe mayilahleke namhlanje akafike namhlanje. Sikwazi ukuthi siyibambe masufika emva kwe7 days angeke ngize ngikusize. Dokotela umbuzo wami ke uthi uMinty World 2000 kuyenzeka yini iprice noma siqale kwiprice nje lento yokulanda izinto imalini? Ungobese kuyashiyana ama price silandana. Kodwa nje imoto mangilanda imoto kuba u13000. Okay. Niyezwa ke ningizima Africa imoto engalahleki odokotela bekhona ngamanye amazwi sinama track ethu esintu yiwo lawo. Dokotela uthe kuthina utholakala kiphi indawo siphindele nezinamba sesiphetha? Kusesinhle eJulius enumber 20. Sinhle usinhle wami uthi SINCLAIR enumber 20. Danke siyabonga dokotela uNkulunkulu makakubusise. Siyabonga amapholo. Danke. Nkuleni wangena Nkuleni wangena Nkuleni namazondo sanibonani unibingelelayo uzilungisele wakamdladla owaziwa ngelika Magic wamaskandi aphinde futhi abizwe ngomunxasi bafowethu ngilapha phambi kwenu ke ngizonithulela album yami entsha ceke yokuqala nqa la kwaMaskandi esihloko sithi kunodlame bafowethu engantshena kona ukuthi kule album kukhona imiyalezo yahlukahlukene kwezothando emhlabeni jikelele ikhuluma ngezinto eziningi ezahlukene mawufika kuyona uzofika uthole futhi noshuno wahlukile ocishe ungafani nabanye noma mhlawumbe uyela ngakhona kulo ucabangayo kodwa uzothanda ukwehluka kancane ngenxa yokuthi uphethe umuntu owumpetha kwezomculo mawufuna ukuxhumana naye kuMagic uzoshayela kule nombolo u079 0877 268 mawufuna uWhatsApp ufuna ukungiWhatsApp uzoshayela ku079 30 18 229 uzongithola ke lapho kuWhatsApp mawufuna ungithola kwezokuxhumana uzosearch uMagic Munxasi Mdladla Majic Munxasi Mdladla na Instagram ke okufanayo bafowethu ningaphuthelwa ile ngoma emnandi kakhulu enayo yonke inhlobo ongayicabanga ekashuni ngiyabonga.